So wena ubuyenza kanjani ukuthandana nabo bobabili? Thatha imali komunye uye komunye. Ayibethengane sile. Wena kungibani ngalo lengane mfethu. Ayisile ekhanda. Hayi bo, kakheli madoda. Siyalungisa la madoda. Siyalungisa la madoda. Lo muntu wami mfethu sithandane like suela 2019 yes. Sithandana kumnandi nje mfethu. Ubusike sathandana naye. Nahlukana. Ngahlukana mina naye. Mekuthi nakazi ayi mina ngahlukana naye. Ukuhlola ke. Nahlukana nje lana. Ubusa akasebenzi. Empedeni 2 minutes ama noodles. Malandela sinotisile mfethu ukuthi umuntu wesifazane angahlala nawe bhuti wami ethandane nawe. Uyitshela ukuthi uwe wedwa. Kanti ni u5. Kanti ni u4. Nayo imali akanginelisi. So uJoy yakunika imali. Yebo. Akenza ama noodles. Lela tafula lela. Lathengwa ngemali yami engithathe kuJoy. Sanibonani bafethu, igama lami ngovusi ngibhalele Inyoni TV. So la bafethu ngibe nenkinga. Ngihambele fro wami la like 3 months ago. Lo muntu wami mfethu sithandane like suela 2019 yes. Sithandana kumnandi nje mfethu. So into engibhalise kulelo hlelo ukuthi ngibe nama challenges like ekhaya kubo ulento le umuntu wami uPink. So bangifonela bengibuza uPink ukuthi ukephi. Kanti mina emqondweni wami bengijethi ngoba engekho like 3 months ulento le ukubo. So ngasatha ngithatha inyathelo ngoba ngiyabona ukuthi hayi nakho kushuba nasendlini yami izinto ayisekho. So ngicelile lathi cela bengisize bengibhekisa uPink. So asabhaya ke lana bafethu I hope ukuthi ngizothola kusizo ngimthola uPink ngithole nento zami leze bengidinga because lo mntana lo ngiyamncanya kakhulu. Ngu MC Kwacho unokwatsha ozikhunga umzulu nakavungamisa uvala sekuvala ngamakhanda amadoda uhlelo kwenza qalani Inyoni TV lalela ke namhlanje konakale kakhulu ngambona umalandela kodwa ngithi thani amalanda landelane no kabiyami grand vele kamba njani fethu awekho bodyguard sisodwa namhlanje hayi namhlanje uyayithemba soyibamba fethu kunodaba siyakulona konakele malandela bekuphoqa sul attend siyakulona ngenkani unodaba besekulona mbukeli usibhalelele uvusi wakamyeza kunembuzo nezimpendulo afuna ukuyithola siye emzinyathi yabo lahlela khona ongizwe siyakhona ke njengamasi Inyoni TV siyothi kokokokoko siyothi kwenzakalani khona mbukeli asambe nawe suka njengamanje ihlo lakho libekele ku TV ungasuki asame nkabi yami uvuka lo ibukwana lo yebo uvuka balo ekotoyi ayi asibabona hey umuzi mkhulu qhawe mkhulu umuzi qhawe khona sibizayo ngala hey mkhulu imize bakhaya wakho imize mkhulu hey hayi mkhulu ngempela Sathi silindele into esifazana ngavela into hey kodwa awulithule sizozwa kulombheki mfoka baba sizwenye mfoka baba uyaphila mfowethu uyaphila bhuti njalo uyaphila qhawe lami hey asihlasela silanga lishona mfethu hayi ngugwajo mina mfowethu ngingowazungu Inyoni TV le kwenza lana ngihamba nomalandela lapha okuyinkunzi engigijima nayo mfowethu hayi ngiyalibona bafowethu ngikhuluma noJola mfowethu Nkosinathi linye igama Nkosinathi mfethu mhlawumbe futhi sixolise nje nokumshutha kwaJombe indlela akisho esebenza ngayo mfethu ungathuki nje ubona amakhamera mfethu kodwa ke sifuna ukuchecka mfethu ukuthi ngabe uPink Khumalo uhlala khona la uhlala khona lapho singamthola yini akekho kwamanje mhlawumbe mfethu angasitshela malandela ukuthi ubhuti wakhe noma ukanjani noma nihlala ndawonye la ukuze mhlawumbe sibe nendlela ukumthola uma ukuthi kanjani uPink bafethu umuntu wami ntombi yami bafethu le okay umuntu wakho umuntu wami sengihlala naye isikhathi nje bafethu hlala khona la sihlala naye khona lana bafethu alright wami lo malandela yini khona kwenza lani madoda wena bafo njengohlelo okwenzakalani kunomfethu wasibhalela so mayisibhalela umfethu ukuthi somcingise yena uPink so njengoba sigcina sithola ukuthi umuntu oseza ngapha ngakhona ngasemzinyathi yabo uzomthola laphi la
So ukuthi nathi sinako ukuthi address sikhomba khona la mfethu yeah and nathi sinako ukudideka masifica wena futhi yabo kodwa ke ngcono ngoba uyachaza ukuthi umuntu wakhe uyabo ngicabanga ukuthi ngicabanga ukuthi mhlambe Gwatsho sendaweni kahle yeah sendaweni mfethu mhlawumbe into esayisho nje sizobafishana mfethu yeah mfethu kunodaba la esifisa ukuza nalo noma esizoqondisa khona umuntu esihamba naye kahle onembuzo nezimpendulo kuyena uPink angazi noma mhlawumbe singakhona yena ukuthi simsondeze lo muntu size naye la Malandela yabo ya naye mhlambe bese sisondeze lo Pink yes ukhuluma intombi yami lo mjida lo uzozwa khona mfethu ake sisho njalo mfethu mawasivumela nje mfethu ukuthi naye uPink uzama ukuthi umshayeli esondele ukude kanganani noPink akekho ukude kakhulu kude kakhulu ngala usebenza esaluni mfethu oh uyalo kakhulu ngamthinta nje ngimtshela asondele nganene kodwa mhlawumbe before umthinte mfethu bengicela sibe simzama lo esihamba naye esondele hayi ngamletha mfethu ngiyamuzwa ukuthi ya mhlambe naye bezama ukulokhoza ukuthinta uPink yeah ayizobe ngimthinta mfethu umlando lenkunzi le awuyilandele ngizwe ngathini bafuya gym hey ya mfethu bafuyi ngifuqeda umkhaba ndoda yazi ngifuqeda umkhaba ndoda ngiyakubona ushaya nge6 pack la uthi ufile ingane ndoda ngiyafika ufile ingane amancane ba okay umthinte bafu mama ya baby sevele ngahlaselwa abantu ba TV la ngazi kwenzalana kodwa mawuthi awubhizi lapho uphuthume la uphuthume la manje endlini uzama ukushesha impela asinodaba likhona nawe liyakudinga futhi usheshe ukhawuleze impela okay hayi ngcono bafika mthole ngiyamthola futhi uba wona futhi bakubiza ngoba athi nguJoe wethu lesingisi lesizulu ingane shade brush ufile zingane mfethu umjomeni bambiza uNkosinathi uNkosinatheleni yeah so ndiqashile la vele nemama ngoba ubone nje mfethu siqashile indlethu le yeah hayi Malandela usambe wabuya mfethu nangu bafo ebesikhuluma ngaye mfethu nayi insizwe besikhuluma ngayo kodwa Malandela angazi noma sondela Malandela sondela mfethu sondela ukuze lo sihlaba lesisolikhuluma kahle mfethu Malandela mfethu ngemvumo yakho sithola ihlalo qala okay yeah sikwazi ukuhlala phansi nawe uthola isithombe sokuthi why iNyoni TV kwenzakalani la futhi siyacela makuthi unazo ihlalo enjengalesi nje nazi isitulo siningi ngasibona mhlawumbe uphinde uthole nezinye soyibekala ngaphandle mfethu ngiyakuzwa mfethu ake ngibheke la endlini yeah mfethu hayi libasile nelanga lalana hey yashisa ilanga la sekuphi la semzinyathi la umzinyathi hey athi inkulu nalendla ngizokuthiwa ungizwe nomuzi la emzinyathi phela nomuzi ikhulu la nami mfuna ngizofuna istand lana ngibone ukuthi ikhambana hey yeah bafowethu I know ngathi kuyahleleka ke manje manje mama mali ngekho bafusa ukuyiphekela la mina hayi bafunga hlala ke nawe la bafu ahlala la bafu hayi Malandela uzoma sethela mali masumile hlala lapho umntana afuna ukuhlala bafu uthanda umoya manje yayibone wena shithi hlalela ngapha ke Malandela no mfethu njengoba ngawayimakhona nje la ya imalapho ke mfethu njengoba mfethu sila sambana nayo insizwa uvusa imiyeza usibhalelile mfana miyeza mfethu ngicela ungibambela Malandela eduze kwakhe imic mfethu sicela uchaze mfethu uchaze nje lokhu udaba ukuthi kwenzakalani why ubhale iNyoni TV njengoba sila nobhuti esimtholayo athola isithombe siphelele yeah hayi bafo ngikephalela kuNyoni TV ngoba hayi siwukubi kakhulu ade ngisebenza phela la ezansi la family la ezansi kukubi ihlanganisa so uPink umuntu ade ngithandana naye since from 2019 awuzanga bafa qhubeka samphazamisa since from 2019 lo muntu bengithandana naye ngihlanganisa bafa phila nje impilo emnandi naye yonke into ihamba kahle nje kodwa manje kuthe kuhamba isikhathi wangifonela ulentele umndeni wakhe usungibuza ukuthi uPink kanti ukiphi asabu uPink ekhaya onke ama reports aza kumina manje ngiyaxaka ukuthi mina uPink akekho ekhaya futhi kanjani wathi phela izinto kahlahle besihlanisa naye lokuyimpilo imnandi bafa ayabona umntwana ayibengiphetha mnandi okay bafonini ni le distance noma ukuhlukana kwakho phakathi kwakhe naye kwenzeka kanjani yini wena kunika ukuthi senihlukene bafanele ngisho sihlukene okay ngisho sihlukene ngoba phela uPink uhambe njengomuntu ngijethi uyabuya kodwa manje mase ngithuka sengibuya endlini kade ngisespanini ngisiyafika la endlini yami akho lutho
manje ingakho nje ngize ngicela kunina futhi ngisizeni phela. Okay bafo, ususibekile isitori sakho. Zingaki inyanga ahamba? Ziningi. Athi ngibuwe 3 months mhlambe noma 2 kulapho nje kodwa nje akuyena umuntu osihamba isikhathi kodwa nje. Okay Joe, uyasithola isitori sika bafo njoba sidla. Ubafo uzofuna umuntu wakhe kahle kahle. Asazi ngoba sesithola nawo. Ngiyizwa le ndoda ikhuluma kodwa manje angiyazi lizongibhedela la ngoba phela uphinki intombi yami. Hayi bafo. Ngeke ufike phela lapho ukhuluma. Hayi bafo, hayi. Tsalete futhi zalubaba balandela. Sho. Hey, selihlala nami. Alright, okay, man. Okay. Vus, sifuna ukusiza la bafakithi. Mana, yafisa umoya bafo. Okay, Joe, hlala phansi bafo, hlala phansi. Okay. Bafo, wena usisi uthanda sifuna mana malandela. Athole kuqala ukuthi ngoba ngenzeka mhlawumbe yabo wena mfethu unesikhathi esingana uthandana naye uphiki. Sekunesikhathi bese. Yazi ngcono uyafika nawe. Isikhathi umuntu. Sekunesikhathi yami phela ngihlala ngiyayazi. Isikhathi Ngithatha lo masaka lo. Swela nini wena? Wazi ngentombi. Uphinki uhlala nami la. Okay bafo. Bafo, ngifuna ukutshela ukuthi isikhathi singanani uthandana na uphiki. Sokuyisikhathi bese 2021 nje sijola naye isikhathi eside bese na. 2021. Sesehlala isikhathi eside nale. Kanjani? Malandela izindaba. Kanjani? Lolu phuma uphi lona bese? 2021 ubafo. Then wena bafuthandeni naye. Mina ngithandana nalo. Ngoba phela ngenzeka ukuthi la nikhathwe intombazana wena ke uthandane naye ubuhlala naye. 2019 ehlala ekhaya, ehlala kwami. Ngivuka nembhedini manje ngicela ukuthi ukhuluma nomuntu masikhuluma uDodi nomjida ngithatha yami uzobe kupoqoze manje hayi ngipoqoze kwenkunzi mina ngikunqeni wenkunzi okay alright man mina ngifuna sithole kuJoe ukuthi mfethu lo muntu uqashe naye la ya ngihlala naye la endlini bethi mina ngirentayo mina ngithenga ibite uphiliswa yimina ubuwazi ukuthi ube nendoda noma unendoda akazange ngitshele bese nomasakathana ngiyaxala seqhamba lo masaka lumjida becangibona umjida okay sihlala umoya yazi ngcono malandela ukuthi uyafika lo Phinki yabo ya ngoba ya nami ngiyayibuka lento ngicabanga ukuthi ngoba ngicathi uyena ozoxazulula udaba njengamanje zikhona into zakho wena hamba nazo bafo ziningi into zami ayibona phela ngoba ngitshela endlini akho lutho ukhalibhungana akho lutho lapha endlini futhi ethatha uwe esikhotheni okay ngicela ukubuza kwaJoe ya malandela sho mfowethu Joe ubafo kwaJoe ngicabanga ukuthi ulinganisele esikhathini singango 3 months impahla zakhe zathathwa endlini bafo wena usunesikhathi singakanani unayi la lomqasheni naye enikona la no Phinki almost 3 months ungaphezulu kuhlala naye la 3 months okay ubuwazi before ukuthi behlala nalo hayi beyaza ngithe uhlala naye okay ya okunye ngicela ukubuza kwaJoe mhlawumbe impahla ikhona impahla oyaziyo esendlini yakho mhlawumbe eqhamuke ngeside lakho uPhinki engathengwa ngowena hayi okula endlini bethu mina kuthengwe yimina bethu kanjani bethu yazi khonto iyibonayo ubafo la wena khona into zakho ezibonayo la nandi itafula ethi mangingena nje endlini ngifike ngibe khona isikhwama sami nandi yilo le tafula le sanda uthenga nje alinasikhathi eside nje sithengile le tafula ufike nayo lo Phinki lo alright okay mana ke bafo ngifune siyiqondise kahle mfethu lento ngifune siyiqondise kahle bafo wena uthi uPhinki uhlala naye la ya bethu okay bekwenzeka mhlambe ke ubone ke mhlambe isign ukuthi ke ma calls noma ini ke mhlambe ikhomba ukuthi khona umunye umuntu ajola naye hayi bengakazi naye bethu bekuthuleka nje endlini ngoba ukhwini wami nje ngihlala naye bethu uthanda naye 3 months bethu ya bethu uwo lo 3 months lo bese ngizama ngawo umbheka lo muntu angimtholi ngiyambheka WhatsApp angimtholi ngamfonela angimtholi kodwa umndeni wakhe uyangitshela ukuthi bayamthola ngaso sonke isikhathi okay mavusana asithole lana ke bafu usutholile ukuthi uPhinki uhlala nana ngomjida uJoe so wena ke mfowethu ulandelela ukuthi ufuna impahla zakho njengamanje noma usamfuna back ngothando bafo mina nengisi umuntu wami ngisamfuni bhebe umuntu wami lo ngoba ngithi nje mina ngilandelena umuntu wami nento zami ngoba indli yabantu akekho umuntu wami usisoqhamukayo la khona usisoqhamuka uyoPhinki lo ukhwini wakho kusula nini kuba ukhwini wakho mara Joe uyoPhinki lo ya yena umama lo yebo yena usifika yebo Phiki Hayibo wani umsendo sisikunjani uza ngiqhamuka le gate ngizala namakhamera umbeke malandela esithombeni ngingayazi lenyoni wena Phinki ungangibizi ngomuntu uyaphila sisi yebo ngiyaphila njalo umalandela lokhuluma naye uGwaJoe lo
uhlelo kwenzakalani ngaphasi kweNyoni TV. Uhlelo lethu umuntu uyayisibhalele uma ngabe ukuthi bake babe basebudlelwaneni so sekunempendulo ayifunayo afuna ukuzazi noma ngoba idlelwane ke nanabo phambilini. Mhlawumbe umbuzo nje mina ngingacela ukubuza kwaJo uyi1 bese ngikudedela. Ubhuti lo uyamazi? Angeke ngize ngikwazi ukuniphendula mina ngidodorize. Hawu mana ke sisi. Man, simple question. Uyamazi ubafo lo? Yebo ngiyamazi. Uyamazi. Yini wambotha ungazi manje mfethu. All right, okay. Sisitolo sibelule. Ubafo sibhalele sicinga wena kunembuzo nezimpendulo afisa ukuyibuza kuwena njengomuntu wakhe. Musubakaza khuluma mfethu, musubakaza khuluma. Ubuzana. Ngifuna into zami mfethu. Uyena uphiki khuluma naye mfethu. Wasekhaya lakho mfethu bangifonela ngawe mfethu. Ngawe mfethu. Ungazongitshela lo nto baba. Zakho ziphi? Into zakho mfethu, into zami mfethu. Nasi sezizithi into zami baba. Okay, mana wena sisi wazini ngovusi? Yini oyaziyo ngovusi? Uvusi sike sathandana naye. Lahlukana. Ngahlukana mina naye. Mekuthi yena akazi ayi mina ngahlukana naye. Awu umhlola ke phela. Lahlukana nje lana. Umhlola. Uvusi akasebenzi. Empedeni 2 minutes ama noodles. Mina ngeke ngize ngikwazi ukubekezela leyo nto leyo. Kukhona umuntu onginelisayo la ngaphandle. Hayibo. Uzophapha la. Ayingeke malandela mfethu. Kodwa ke ngicabanga ukuthi mhlawumbe indlela yokukhuluma leyo mina Sezazi usinaka ngibona. Angicabanga ukuthi okay njengamanje ubafo ukhalela impahla yakhe athi wena uhambe nayo uyakuphika lokho. Ngiyaphika. Kuyimanje nayo itafula. Wathenga imali yakho? Lapha nayo itafula. Lafika nami. Mina ngikhipha imali. Hayibo. Wabethatha imali ngoba wena ungasebenzi. Okay mana malandela. Sis. Wakwamthanda kona ubhuti ke nisathandana. Yebo ngangimthanda kakhulu. Pho yini senzumbalekele manje usutholala sunobafo usunojo. Akanayo imali akanginelisi. So uJo yakunika imali. Yebo. Akenza monoclis. Lela tafula lela. Lathengwa ngemali yami engithathe kuJo. Okay, malandela. Mina ngifuna i-reason usisi uthi bengamniki imali. But man, mavusana. Siyalungisa bafo lana. Bafo siyalungisa la. Bafo wena ubungamniki imali usisi. Mfethu bengimenzela yonke into lo muntu mfethu ngoba ngitshela bengimenzela yonke into ngoba evuka mfethu evuka endlini lo muntu lo yabo bekuyimina ngimenzela yonke into ayifunayo ngimenzela mina bengipheka lapha nekhaya ngoba ngenzela yona iflow phela ngenzela ebekumina shuthi kinyo bese kamereni bafuna ngikusho lo istress isiningi baba bengasebenzi mina obesebenza imina owazi ukuthi irice alikhe button nempuphu yena obewazi ukuthi uyahlala la eminadli ngibuye emsebenzini ngipheke so wena sisi izathu senza ukuthi umshiye ushuthi indlala yebo yasekamerweni noma yemali konke malandela kodwa kwaJo angicabanga ukuthi siswami kuyizathu ngampela mfethu leso esingenza ukuthi ushiye umuntu umthanda mfethu ushiye umuntu ngokwenhlupheko yakhe hayi bese ngihlanyisa usebenzisa igama lenhlupheko ekuthenini ayikho enye into uzobukisa ngami lo muntu eningayihlela eyisasele yaphambili wena ukathula wena ngilale isikhuluma neqhamuka lo mele mina ngicabanga ukuthi mele silale sidleni thina hawu okay mana ke Pink wena wayungashiyanga inotice ke mhlambe abe nesithombe siphelele sokuthi mhlawumbe awusamfuni mawuthasamfuni ngisidingo sokuthi ngikwenze lokho hawu phela umuntu angiboni kodwa kini wena buza mina kini buza wena ayikho khuluma wena wakhuluma nje alright bafa sibuye kuwena ke bafu nangu umuntu wakho ke sekubonakala ukuthi aka unomuntu omunye kahle vusi kahle uthini wena phela masaka bengazi phela okay masaka uzokhuluma into engayazi ngoba uyibhari ingane kuhlala nabo siphila nawo ufihlela ngoba uyibhari wena uyinyoni udamale stove uyibhari uyinyoni wena azibuza ayikho into hayibo malandela mbamba okay vusi mfethu sizolungisa la ne sizolungisa kodwa manje phela yehlisa umoya abazama ukukhuluma phela njalo all right okay phela bafo usibhalele sizolungisa sis uyayibona inkingo soyidalile uyayibona inkingo soyidalile siyinkinga ngoba bengasathandani naye usho kuba utshela bathi bese isidingo sokuthi ngikutshele ngoba bengathandi
umuntu omthandayo ukwenza njalo bese kuyena iyona indlela onza nje mase kufika isikhathi sokuthi kuphele kuyaphela. Okay, ngiyakuzwa ke konke lokho ukuthi ubunganeliseki kubafo. Njengamanje ubafukhala ngempahla zakhe, malandela. Ubafukhala ngempahla zakhe mfethu. Okay, mina engingacela ukubuza. Bhuti Joe, njengamanje uyasibona isimo esenzakalayo. Mhlawumbe kukhona yini umsiso omphikela kukona wena kulokhu kwempahla. Yezwa. Kodwa lamasulumane bahle la endlini ezami nje ezasise namhlanje. Emasaka kanalutho la. Ubumazi wena lo mjida. Akumazi umjini mase qhama sevumbuka nje. Uzokhuluma ushiyethu udodi la. Hayibo. Lengane siphila nawo uphingo wami mfethu. Sulalini unamali wena. Ngangitshela 3 months. 3 months. Ingane yakutshela nje manje uthi uyalekha mfethu. Ikushiyile ingane ngoba uyalekha wasifakhola. Wena uyemnika imali. Yonke into bese ngiyenza le ngane isijwebha sikhona ingane iphila grand. Okay bafu usushilo ke wathi imali konke kukhona. Sisi mina ngifuna ukuthola kuwena Phinki ukuthi mfethu abantu ababili mfethu wenze kanjani ukuthandana nabo kanjani mfethu? Hawu kuyawenzeka nje ukuthi umuntu uthandane nabantu ababili esikhathini esisodwa. So wena ubuwenza kanjani ukuthandana nabo bobabili? Uthatha imali komunye uye komunye. Lengane sile. Olukungibani lengane. Ayisile ekhanda. Hayi bo, kakheli. Siyalungisa la madoda. Siyalungisa la madoda. Man. Okay, bafo, okay. Bafo wena urazo. Sebese urazo wakho bafo chillax. Bus. Ngiyangibhandela lo masaka. Okay, bafo. Nangu umjida mfethu. Phinki, uyayibona usenzile mfethu. Uyayibona usenzile. Mana uhappy ke njengoba sekula madoda manje. Angikho happy. Uhappy ngoba sekula madoda ke manje. Cha, angikho happy. Mfethu, uyayibona into osenzile ukuthi nje manje kuyaxatshana ngenxa yakho mfethu. Ufusa asikho isidingo sokuthi alwe ngoba vele angisathandani naye. But why? Okay. Book. But why imali kabafo ithatha uyidla nalo? Ngibhanqa nalenyoni sonke lesikhathi nginika imali yami ngithenza izinto ngibhanqa nalenyoni. Guys, fine. Ngibhanqa nalenyoni zingakho izinto engikwenzazo la endlini. Uhambe unika ingane imali lo. Wena thula wena ngikhuluma nawe niyazwa. Okay. Uzongenzani? Mana bafo. Man, yabona into kushiya amagadi malandela mfethu yabona senkingeni manje. Okay bafo. Okay mfethu. Isolution nje isize na mfethu ngoba bafo besibhalele. Sesitholile ukuthi uhlala nawe. Vusi, sondela bafo. Sondela. Vusi. Man, vusi. Okay. Man, vusi. Usubonile ukuthi la sesifikile. Nanga uPhinki othi uyamthanda. Uyathola ukuthi uthandana nobafo noJoe. Uthini? Phezulu umuntu wami phezulu. Ngiyamthanda phezulu umuntu. Manje masikhuluma nje uyangixaka. Hayibo. Uzongenzani? Bafo. Hayibo. Umuntu akasanda menza. Nani zayizayi. Uzofika la ngishila zokushisa Malandela. Size mfethu. Uzofika nokushisa la. Okay. Siswami njama ngicabanga ukuthi unisolution isisi manje mfethu. Ngicabanga ukuthi njengamanje phethe into zami. uyawubona umonakalo wenzile bafo wena usazo bafo nanga umuntu kade ngayo uthi impahla zakho kodwa ukwazi ukunibhanqa nobabili bukade umphikela mhlawumbe namanje usamphikela yini kule impahla akayenzile kubafa ngoba ukwazile ukuthi enze into akufihlele uze umkholwe ukuthi uthanda wena wedwa nanga manje uyazivumela phakathi kwenu uthandane nobafa ngo2019 wathandana nawe ngonyaka olandelayo usamphikela ni kule impahla Mfethu ngeke ube ithekeni yami bengekuyenza lo nto mfethu. Ithekeni yami. Usaphika ikhulu. Lo masawu uzokhuluma into angayazi lo. Lo uzokhuluma into angayazi. Ayo lesiphethu. Lo uzokhuluma into angayazi masaka lo. Sezivuka nami. Unamali wena masaka. All right, Phinki. Okay, Phinki. Now mfethu kuyaliwa nje manje kubangwa wena. Wena uthanda abantu. Uzochaza wena. Uzochaza. Uthatha imali yami. Uvusi ngeke ngize ngimenze lutho ngoba akasebenzi. Man, wena ireason yenza ukuthi ushiye uvusi ukuthi akasebenzi. Akasebenzi uyahluleka ukungondla. Kanjani phezulu Phinki uyazi singahlanisa phezulu uyanganje ngahlanisa phezulu. Thama yonke indlela phezulu uzodala amasaka lo phezulu uzodala lento. Uzongenzani phezulu? All right, lezi impahla khala ngazo athi zila endlini mfethu. So wenza kanjani? Impahla ngeke azayithola. Akuzona ezakhe. Chazile ukuthi imali bengiyithatha kuJoe bese ngithenga impahla yasendlini. Wena bekwenzeka uthathe into la kuJoe uyoyinikeza yena. Yebo imali. Ubuthatha imali kuJoe. Uzona vusi kwaJoe. Yabo phezulu. Hayibo. Malandela mbambe mfethu.
Okay, Vus, relax. First athola usibhalela man. Okay. Man. Vus, akethu wena usibhalela ukuthi sizolungisa la. Relax ake mfethu sikhulume kahle. Razo ngiyakuhlonipha ubrazo bakho. Relax. No, kodwa mina kwaJoe Malandela. Ulokhuza uJoe. Ngizwa ebiza ubafo ngenyoni. Kodwa manje lento yena ngibona ngazi ukuthi nobabili ibinakho unibhayizisi yabo. Ungangizwa kahle. Kodwa wena ekugcineni ubuphushela uma isystem imali Yena thengele uVusi ngapha. Uyabona umuntu obuya ngijwayele kabi. Nalo angijwayele. So wena awukwazi ukudila nalo muntu kuphela. Uyabangijwayela nalo. uthini ngomuntu akade umnikeza imali onglenye indoda. Cause ngeke ayihlanyisa sizofuna umuntu wakho. Lo muntu wami mase sikhiphe Bazodala ukhuluma into engayizwa. nami labo kuyimanje ukutshela. Okay. Wena lutho la endlini wena. Okay. Ora. Ora, it's pink. Njoba sila uzofuna impahla zakhe. Nothando kuwe. Wena ukazi akekho watshela umunye ukuthi akasamfuni. Angithi, right? Yebo. Pho manje senze njani ke mfethu? Because the solution ikwena manje. Wena wonke mfethu. Shuthi sekuyisikhathi sokuthi kube khona otshela omunye ukuthi akasamthandi. Okay. Mfethu, lengane bese sonke lesikhathi, mfethu ufuna ukubuza mfethu, ufuna ukubuza lengane. Mfethu sonke lesikhathi nanginikeza imali yami. Ngiyakondla kuthengela zonke izinto ngiyanginakeza uthi imali yami inela. Bukwenza kanjani lokho Ayikho mfethu? into yakho. Cela ungichaze ukuthi bukwenza kanjani nginikeza imali uyithatha imali uyodla nalenyoni le. Bengithengele endlini. Ngemali yami. Uyangiphoxa phezulu. Uyangiphoxa. Imali yami. Sengithatha imali yami uyothengela lenyoni ngayo. Ngaba lo mali yami lo mali ngani? Imali yami le. Mfethu yabo wena yakho. Baba malandela. Hayi, madoda, Sitshela into yakuthanda phezulu. Yo. Sitshela into yakuthanda. Gcwala ngiyekwenza. Khiphani into zami la phezulu ngihambe nejeri yami. All right, malandela mfethu. Malandela siza njani nto Yabona basukho. into usiyenzile la. No, sisi. Yabona into uyenzile yonke le imkhuba yakho le. Imkhuba yakho yonke. Khokha impahla kaVusi. Ngicabanga ukuthi I-solution leyo. khokha impahla kaVusi mfethu. Ngono Kodwa ke malandela malandela. Uthi usisi sesikhathi sokuthi esho angifuni sizibe le. Sesikhathi sokuthi esho. Ucela ukuvala. Yazi usho yonke lento. Akangibuza izathu ukuthi ikephi inkinga. Sengikhathe ukulalela lo mjida manje mina. Uzokwenza All right, bafika ikhisu umoya. Vusi usamthanda wena usisi. Yabo mfethu benginengize yabo ngisamthanda. Ngifuna into zami ngifuna naye mfethu. Ngoba ekhaya mfethu bayamdinga. Oh, uyaziwa na Ngiyaziwa mfethu. Na uzokutshela mfethu nasekhaya uyaziwa. Uyenza kanjani mfethu lento? Hayibo kuyahlukana phela kuyahlukana. Kodwa awukazi umtshele nje mfethu. Awukazi umtshele lutho, akazi lutho yena. Ngoba ke ngahamba ngashongo kusho ukuthi nawe bekumele ubone ukuthi angisakuthandi. Umntwana wakho utshela ngani ke photo. Asikho isidingo sokuthi ngutshele uzobona omusha. Yo, Reshisa nje na bese. malandela. Ngifuna into zami. Awulelele kambe yami. Hayi. Mina nje mfethu imeso sisi ayenzile. Ngicabanga ukuthi sisi mina mfethu kwaJoe ukuze mhlawumbe bafethu lento siyigoqeni. Usisi pink. Uzodla ba siyoyo. Ubafo kunetafula ake yalikhomba la. Qoza wena ukhuluma kakhulu. Kunetafula ake yalikhomba la. Yo. Mfethu ngicela ukhuluma iqiniso. Itafula likaba. Elikabani itafula mfethu? Makungenakhe umnikeze ngoba uthi usamfundi vele. Itafula. Nathi itafula ubafuna ukukhombisa. Itafula ngoba phela lathengwa yimi. Itafula ngikuthengele endlini le kade sihlala kuyona. Uthenga ngemali ka Ngemali bengiyiphiwe. Nami ngiyasebenza. Okay. Ungithembisa ukuthi wena uzokwazi ukuthi Ayikho into kaVusi ebesendlini. Ayikho into avuse bese ngifika vele endlini kungekho lutho. Inyoni masaka afuna ukuvula ukufika la ezobanga umsindo. ngoba udlala ba siyoyo. Uzobanga umsindo la. Udlala ba siyoyo kwayi wena. Angiyazi. Uzenza ibheke kwayi wena. Lethu. Okay. Sisi wena umile ukuthi awusamfuni Vusi. Yebo. Ngifuna be clean ukuthi mhlawumbe maye kulandela akazi ukuthi ukulandela sushilo. Yebo ngisamfuni. But manje into zami ke zona. Azikho into Hamba ngamanye amathelo ubawuza too much hamba la. Yini ngizochaza ngithini? Uzochaza Ngoba kade bengibuza nje ngawe usuka nje le ekhaya kade ngibuza wena. Kodwa malandela sisi mina ngifuna sikwenze be clean. I-reason yakho ukuthi awusamfuni uthe indlala. Yebo. Yokudla yokuthi hana mali financial. Yebo. Wabala ne camera. Yebo. Shuthi manje wena makwenzeka nobafa iphatha ushukela uyomshiya naye. Ha kuyaphoqa. Hey, hayo sala. Le nhlanyisa nobabili. Malandela. Ubeze uzosala manje nayi liphola. Mala aqhuma liphola isondo uzokwenza mina. Uzolala la kumina. Eh wena hamba la. Okay. Excellence lo muntu. Excellence lo muntu. Usisi uthanda umdavazo kuyacaca.
Yona into ayilandelayo. Bafo ezintombi yakithini asiqhathi kodwa wezintombi yakithini bafo Hayi ngiyamuzwa. iyayeka lo mjida ngoba engenamali nomdavazo ehluleka shothi bafona ushawute minutes bafona Hayi ngiyakhuphuka. ebalandeli yakhupha Ekhaya phela. Okay sis sifuna ukuyiqeda lento ezimpahleni athe zikhona siyayithola noma cha sikwenzakalana ezimpahleni zakhe siyayithola noma cha abathi abantu bayithatha uzelethe into zami mfethu kodwa uma uthi mfethu usevuke isonto emhobholo ngeke yenze lo nto mfethu kodwa lo muntu uyangincane namanje usezodidisa ngoba bese ebona le nto le Nomsindo lo. usezodidisa ubona le nto le Kodwa wena unazi impahla ekhona lezo. ngobani phinki wazi ngani Wayithenga nini? hawu phinki mfethu mina bengihlezi ngishizila bengihlezi ngishizila mfethu bengihlezi ngishizila mfethu Thenga ngani? awu phinki yona ndlela mfethu usungibuyela ngayo mfethu Kodwa ke ngoba Gwajo Balandela. usisi uya confirm ukuthi uvusi akasamthandi. ya Impahla wakade nikweza uBafo imali athenga impahla. Ngicabanga ukuthi uBafo mhlambe iclosure ayithola lapho ukuthi Thando phelile. Ngizwe umuntu udlala umasaka mfethu umuntu udlala umasaka Kodwa okubuhlungu mina ngikuzwayo. Uthando likaBafo luqede ukuthi akanamali. akanamandla kamerweni no akaconfirm lokho Ngiyakubona kwamanje. akaconfirm lokho Ngiyakubona kwamandla Gwajo zikhona indawo mfethu akhona ama men's clinics kuningi okukhona mfethu okusiza abantu abasuke besebudlalwaneni ngoba nawe wawukade ungamlekelela niye kuma men's clinic kube khona izinto emgudeni ilandelelayo kodwa hayi ukuthi umaliso ukuthi akasebenzi akanamali mfethu ufuna imali shukulo muntu akanamali malandele ngiyaxolisa mfethu okay since uye kumavusana uthatha ujo khona ni phakathi kwabo obese nezinhlelo eziqondile uyazi ngikhuluma ngesiZulu la mase nezinhlelo eziqondile phakathi kwabo benezinhlelo ukuthi ufuna ukweza umfazi noma nje nawe awukafiki lelo sigaba leso usayijolela nje Bebethembisa bona. Salindile ukuthi begcina ithembiso zabo. kodwa ukhetha ujo wena Yebo ngikhetha uJoe. kanjani mfethu ngikhona mfethu kanjani Angisathandi. kanjani uzokwenzani wena malandela mfethu mina ngicathi icacile lento mfethu bafo ehlisa umoya bafo cathi icacile lento Hamba nayo lenyoni. ayikho into esoyenza Zokhuluma udodi la. Hamba nayo lenyoni. akaphi Wena uzodila. Uyohlangana epolice station. sisi asiniqhathi but nawe mfethu ngelinye ilanga uma uthandana nomuntu umtshele ninalungelo ukusitshela njengabafana ukuthi anisasifuni why wa ignore ithina sinelungelo angisho kanjani but insizwe eziba intombi why waze umjidi because umjidi ufika la ngoba yena sakuthanda sakufuna yayibona ingozi oyenzile cishe wasibulalisa manje ngamadoda Ngiyaxolisa bengaqondile. Understand ngalethi nithene manje lo mjidi imiya ngoba esenoshosho uthi nami sefika isikhathi sokuthi singinoshosho izongiyeka lengane bethu. Ngiyaxolisa ukusho lokho bese Ngikhulumile nje ngihlala nami la endlini bethu uthi nami bengaphula usholo uyahamba. Ngiyaxolisa. hayi kodwa bafo ehlisa umoya jo mfethu ngicela ukuthi nje nikhulume njengomndeni thina asizile uzoniqhatha njengekwenzakalana yabo besiza nomjida ngoba efuna ukuthola iqiniso basicela ukuthi niyilungise nizoyilungisa ne Asingangena. ungamshayi mfethu ungamshayi umuntu esifazana hayi ngiyakushaya yezwa maye kushaya mfethu khona igansotho esihamba naso buyi Ngisazongichazela nendlela. ezobahlaziya bayimele bekwenzakalani malandela indaba yanamhlanje indaba ebesihambile kuyona singenalutho mfethu singenama bodyguard baba bekunzima laphana kodwa ngifuna mfethu sibheke i-character noma sibheke indlela umfethu uVusi abe yiyona siya lapha ya mfethu emzinyathi eyofuna into zakhe kuphiki ekhala efisa ukuthi esizakale mfethu indaba namhlanje malandela nawe mfethu ubukhona mfethu uyibone kanjani mfethu ya mfethu indaba sibonile nababukeli bayibonile emakhaya and lapha ya sitholile ukuthi into nje engizwisa ubhlungu kakhulu uJoe simbonile lapha ya eba nethemba nokuba neqholo ngophinki okuright ukuthanda umuntu wakho kodwa into engiyibukile liyathi ngitshelile ukuthi kuyenzeka uma wena umi kahle usupporta umuntu wakho uthola ukuthi usupporta umuntu wakho kanti yena thatha imali ngapha uyifaka ngapha uzisa ngala ibhlungu esinye isifundo engisibonile esokuthi umuntu wesifazane eyinsukwini zanamhlanje mawungenamali bafo
uma kungukuthi imali awunayo Ungenalo ibukubuku. nasekamerweni futhi awenzi kahle maningi amathuba ukuthi ungasala ungenalutho ngoba uphiki masimbuza isizathu ukuthi why wena sisi ushiya umuntu wakho wahamba waya komunye umuntu noma wamshiya engenaso isithombe siphele sokuthi nihlukene uyabona ukuthi kunemali phakathi baba kunemali futhi kunalento ukuthi akaneli nasekamerweni kodwa ke mfethu lento kunele ekamerweni angazi mfethu noma ikhona indlela ukuthi iyalungiseka yini ngoba kuyabonakala ukuthi iyinkinga and umuntu osifazana lobona ukuthi uyayithanda inkonzo le nto mfethu okunganele ekamerweni akusiyona inkinga isuke ikulo muntu onganeli ngoba kukhona shuthi akwaziyo okungaphezulu kwalo akutholayo mfethu ngeke uqhathanise ubumnandi ngento ongakaze wabuzwa ubumnandi bayo obungaphezulu kwalo izwa njengamanje so shuthi lento uzwa wena engazi ukuthi kukhona la kushoda khona shuthi kunobumnandi wena obaziyo obungaphezulu kwalobo obukhona neliswa ilokho nakho fethu enye into esinotisile la ukuthi malandela sinotisile fethu ukuthi umuntu wesifazane angahlala nawe bhuti wami ethandane nawe uyitshela ukuthi uwe wedwa kanti no5 kanti no4 ningama department enhlukene khona department of what khona department of this khona department of this so lento isinika isithombe sokuthi umuntu wesifazane kahle ingakho kuthiwa bafa bazi abafazi bafa bazi bukele ngasekhaya siyacela nawe la kwi-comment section ungene usho ukuthi uhlelo namhlanje ulibone kanjani bese ngenawo nama-bodyguard mfethu asingakushiyi lokho hayi kodwa usiconconso mfana umvuka bani lo kodwa umvuka bani lo umvuka bani lo ibukwana lo Nyoni TV online igijima lapha ku Facebook @Nyoni TV usibhala udaba lakho TikTok @Nyoni TV lapha ku YouTube @Nyoni TV sicela uchafoze ibutton subscribe njalo subscribe sicela kube 100k wama-subscribers khona indondo ufunde khona uhlelo kushika manje ufunde inqabe yembube hayi subscribe nqabe yembube subscribe button ngingumzulwana kavungamisa uvalavala sekuvala ngamakhanda amadoda insibathe magwala khona thatha ingagcoka umuntu ugcoba ogcuma umfala kahla igaza into bezihle zangibuka zengijeqeza nokwatsha lozikho ngiyakho ngihamba nomalandela kanabongo ngamnika ibongo ngathi amalanda ngisazoyibhala alandelanelani umfana onayibongo ezibhalwa phansi